uMjolo ngiphethe iskhaftini mina obaloshintshi unodolo uphethe iskhaftini mina fry fish uzungayo yini lento esho ngempela ofish bani oculayo bacula ngabo awu bafo awuyazi hayi bafo awuyazi ingoma kamfana lo ulokhuza usiqeda mkhizi yabo lo wasenkandla lo wayicula nethi iboshiwe emkhumbula loyo masiqeda le ngoma yasikheqele sikheqebiyela ethi mina ohlala left futhi mina ebaloshintshi hayi lento eculayo Skhenqe biyela ngithi usiqeda mina kodwa ikhiphe lapha emashingeni bathi izophuma ophuma la kuma digital stores lapha yabo izotholakala nje kuzo zonke indawo ingoma nje futhi ecathi yashisa bafo kulungile.